Shawshaya woma shalalana mukenda nabo khona nesithike khona leziya ngozathi nakanjalo izinto eziyacikoza masikade shows kasibetheke ngempela ke iciko sihle qapqap nalo bese sitshela ke ngomsebenzi wakhe njengoba sazi ukuthi ke muzama lockdown ukuthi ke imisebenzi eminingi yabantu bakithi bephazamiseke sitheke nje sokuhlanza ku-9 TV asivulelele ithuba lokuthi benze lapho phinde bekwazi ukuthi bengene stage bekujabulise kulapho ngasekhaya abamba ka-Wi-Fi noma idatha kuwena ukuthi ke usebenzisa yiphi ke indlela ke insizwe engihleleke nabo nakumadloko ngicabanga ukuthi uzojwayele ukuthi njalo uma bekungqubela ngomsebenzi lambana sishana kanje insizwe engihleli nawo la ithi yona ke ifuna ukungibingelela ngesinye ifuna ukukhuluma ngomlomo siqonde kuyona
moya kwa Facebook ukuthi umuntu wenziwa bhekile fan base umuntu wenziwa bhekile fan base uthole zonke indaba ngoba bakhethe lokho ndawo sabanga khona abara kenzizwa la senzo umuntu yenziwa sabdedela abantu abene stage siyabona Isawushaya woma shalalana Lo mundo ekuhlomekisa angeke imele mfana lento eqalayo wena uthithwa lo mundo ekuhlomekisa angeke imele mfana lento eqalayo wena uthithwa lo mfana oqhizwa amambawu yazi angeke imele mfana lento eqalayo angeke ugibele le ndaba ofuna ukuyikhwela umqansa mfana ehlula insizwa angeke ugibele le ndaba ofuna ukuyikhwela umqansa mfana wami yehlula insizwa ngamhlula engikwazi akakutshelanga ngamehlula engidubula akakutshelanga ngimehlule sengikwifa akakutshelanga yeyi wemfana wami mina ngiqoqweqwe mhlana ngiphathi nginembe bafana bami ngiphathi nginembe into engafisidala ayiphi mfana wami lenyamazane ayiphi mfana wami lenyamazane ayiphi mfana wami lenyamazane ayiphi mfana wami lekhathazane ayiphi mfana wami lenyamazane ayiphi mfana wami lekhathazane ayiphi mfana wami lenyamazane ayiphi mfana wami lenyamazane wena usuthi lo mfana ekuhlomekisa angeke umele mfana lento eqalayo angeke ugibele le ndaba ofuna ukuyiqala umqansa mfana yehlula insizwa ayiphi mfana wami lenyamazane ayiphi mfana wami lenyamazane ayiphi lenyamazane ayiphi lenyamazane ayiphi awusabuya madoda ithutha sefuthi bajikele eshobeni awuzomela umama lo ngichazile ngoba ungithinta eqolo ngeyingayiseqolo awusolini madoda uzunkulunkulu madoda la khuphuka khona manje benze njabo wethu uphondo ngemva kubafana ngiyabaqatha bagcwele inyongo abafana bethu aha yekuloyanga kushintshe kakhulu wethu utshani pokandova ngizwana utsho kufana nohlanya ngalazi uhlanya ngizovisa ukuthi ngithini nabafana kunina ngengoma okuzwe nje intaba izwa mfana ngithe izwi intaba lekhalisa isiginci la hayi ndaba ukuthi umfana jula ukwazi abe manzi esiteji hayi ogijimana ngoba usenze uyagijima isiteji gijimana kuze kube manzi kutide bantu ehlathi engathi iphela lihlele ensikeni ukulibona yeyi wena awuzwe nje-ke kanjani bafana manje awuzubhesigida madoda kundonda amathumbi suffocate hebe bezukostini uyayidonsa ufoka amahlobo uyayidonsa madoda usikoba ufoka ntobela khona lene nkandla kwelakithi uyadiliza umaqhude madoda diliza mani ufoka mkhize diliza mani kubuka JJ mfoka mbuthuma lapho keyboard ngiyabuzwa mina nje hayi ngithi angishayisa luthi lapho kuwe wezimiphi mntakabiyela okhozini uzwakele xa ukuthi ngoba bayazi ukuthi inkunguzi leyo ewuthile lapho ukhathethe ufoka gobe awuzuntaba ifa ngizwa kahle ukuthi ngithini kini hayi dilo kakhulu isithutha abafana kulo nyaka uyima unkulunkulu wabo bonke abafana lapho ey'ginqini nabayifunda izona
Uyelona umuntu uyenziwa ngithani ngizwe singibuye kanjani bomaskandi. Uyelona umuntu uyenziwa ngithani ngizwe singibuye kanjani bomaskandi. Sanbonane Lady Frey, sanbonane Eastern Cape, sanbonane Lemzinkulu, sanbonane Lenekhobo, sanbonane Lenemthatha. Mina nibingelela uNkulunkulu wezithembu. Bayakuzwa abantu bayakuzwa abantu bayakuzwakalande bayakuzwa bandangeni ngoba ziyakhala ezamithini seyikhala amantenene ziyakhala ezamithini seyikhala amantenene wontenenentenenentenene wontenenentenene. Sanbonane Lady Frey, sanbonane Eastern Cape, sanbonane Lemzinkulu, sanbonane Lenekhobo. Wena wethu wenisile yini indoda ididide mangaphambi noma idakiwe phayizela ngakwakhe indoda awungqobelele kule nto nayo nami ngiyathanda ukuthi ngithande indoda awungqobelele kule nto nayo nami ngiyathanda ukuthi ngithande indoda uyazi uma ungafuna ukunika umuntu ngizosuke ngenza into encane ngicebe baba ngale mtsholo yakho
Uyajula wena nomakhelwane njalo mayotheza wena usuhamba naye. Uyajula wena nomakhelwane njalo mayokha amanzi usuhamba naye. Uyazi uma ungafuna ukumnika umuntu ngizosuke ngenza into encane ngicebe kwaba ngale mtsholo yakho. Ngoba uyajula wena nomakhelwane noma unjalo kodwa iyakuthanda indoda. Uyajula wena nobaba ucele khulu noma unjalo kodwa iyakuthanda indoda. Uthangiyeke, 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 uthangiyeke nangathangiyeke ngiseyeka kanjani. Uyajula wena nomakhelwane njalo mayotheza wena usuhamba naye. Uthangiyeke, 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 uthangiyeke nangithangiyeke ngiseyeka kanjani. Uyajula wena nomakhelwane njalo mayotheza wena usuhamba naye. Uyolola ngane pelapho inkulu yena nkosini. Uyolola ngane pelapho inkulu yena nkosini. Tipo Saushaya woma shalalana Emakhaya siphinda siyafika nohlelo sethu siyacikoza masikandi shows letha amaciko azokhuluma nje qaqqa kafishana nomsebenzi wabo bese bayakwazi ukungenela stage bakujabulise kulapho ngasekhaya sibambala ngempela ke usiprima usibambala nedatha njalo nje ngicubela kusena ntambama kuba kanjalo utshele nabangani bakho igama lakho uMandolo ngiyabonga ngami ngento asifike isikhathi khona isizwe nawo navigator mfowethu nemali kubagcwele waba nje hayi mafana fana kithi ngiyawuthanda lokho ukuthi ngathi sanitize namabomu kwakuthiwa lokhu kungenzeka ukuthi usuyigcina icamelo lapho ongabelako ukunyela inhlaka ukunyela kanjalo laba mhlawumbe nje ukuchaza kabushana ukuthi ba navigator mhlawumbe ngemakhaya navigator ke sisebenzisa ubelo kuhle wadimande indawo yesongo ngaphansi kwesimpande. Okay, so ibhange nombolo Ibhange nombolo kodwa ngicela ngaziwa navigator inkongadlela yesu. uyakhomba ukuthi siphuma sithi Mina ngibaholayo akusengenzeka nje tu hayi awenzeki ngoba sasebambile mina indlela yokubuza yini nje no kodwa asikwamele siyathanda nje basi ngesikhathi esincane sokukhuluma wakho ufuna ukuthi ungene stage ushaya into yakho kodwa nje mhlawumbe kuwena le ndaba yama lockdown le iphazamiseke nemithi ke kanje iphazamiseka kakhulu engathi ngoba thina singamaciko iningi lethu sibhekisa ngabo nje sikwazi ukuthi sibeke isiko kafeni. So uma isiko suke singena kusukuvalelwa abantu abavumele ukuthi bebe ndawonye abazoba nengoma. So ngiyona nje siphila kanje ukuthi abantu bebaningi ndawonye. So kusho lokho kusho ama-festival kusho ukulamba kwethu ngoba nama-applications asuke evuliwe ukuthi thina amantshoko si-aplaye sikwazi ukuthi sithole isibonelelo sokuthi akukho lapho esitafu lakhona namanje siney'nambo ukuthi abanye bethiningi bethu akukhona nanoku-aplaya kahle ngoba imigudu asiyazi uthole ukuthi ubhala endaweni engafanele
ugcine mhlawumbe usuluza ngaleyo ndlela ngoba uthi ungasakuthola ngokuxhasa. So nje ilezo ngonyaka esibhekene nazo njengamanje ukuthi asitholi lutho. Okay, ngiyabona lokho ukhala ngayo. Mhlawumbe ukhona ucabanga ukuthi njengeciko ikhona into ethile mhlawumbe ufuna uhulumeni uyenze ukunibhekelela ngoba nje ngiyabuza abantu abaningi banako ukuthi nini umkhakha wenu njengamaciko vele nisebenza ngabantu ikakhulukazi yazi umculo asathenge kakhulu yamanje ey'tolo nisebenza ngakho ukuthi nibizwe kube nemicimbi yakhumbula impilo yokudala ize kuvele kuza amaholini kwakhona lokho kuphazamiseka mhlawumbe ucabanga ukuthi yini enye ebengenziwa kangconywana ukuthi nani nikwazi ukuthi kube neqhaza ngaphambi Engicabanga ukuthi nje okokuqala uhulumeni bengawenza njengoba singamaciko nje ayikho into elula kuthina nje ngoba umsebenzi wethu ayikho into elula njengokukhanda ingoma mhlawumbe besingasivulela leyo mcimbi leyo ngaleyo mali-ke mhlawumbe uma engakwazi ukusixhasa sonke singamaciko masibaningi bekesivulela nje ama-platform la esizokwazi khona ukuthi siphefome-ke kodwa kube ukuthi mhlawumbe iciko ngaleli lize phefoma mhlawumbe leyo ngoma kube nemithetho egayidala egxile kuyo lesimo esibhekene naso njengamanje nesiqwashisa abantu ngalesifo esibhekene naso ubese izowuphefoma online njengoba umhlathuze online TV wenza uphefoma online ngaleyo ndlela amaciko ngokushintshana one by one ayakwazi ukuthi ethole lokho okuncane akwazi ukuthi aqhubeke aqhubekile so ilo nto engisuggesta ukuthi engakuyenzi. Okay, so njengamanje umuntu ofuna umsebenzi ka-navigator imuphi umsebenzi osesandleni sakho ushaya i-album nazo i-album yami engigcine ngayo ka-2019 isihloko sakhona sithi petition iyatholakala so njengoba kuyi-lockdown nje kuba nje izinto zikanjena nama-CD futhi awasathengwa kakhulu ngidecide ukuthi agcine lapha ey'tolo eza-online ama-digital stores so ayikho-ke ingoma ozozithola ka-navigate ibo-social navigator gcina uyithola noma kanjani. Siyabona kakhulu into steps on the stage uyangisheka Hayi no ngijwayela ukukhuluma kakhulu ngayenzi. okay ungasethi umuntu uzoyibona show kanjani okwenza siyabona Sawushaya womashalalana Yazimhlola lenga yewone bidoni Kande sawatha kunjani kanti ngificinki ngalapha Yazimhlola lenga yewone Soweto Kande sekwele kunjani kanti ngificinki ngalapha Yazimhlola lenga yewone Thekwini boy, uyawona swaqola mafake Sitita boy
Ukisa nkabi yami Luwana faka maphanga Hayi khona Hey Ama-hashtag kodwa-ke la LOL Uyangijabulisa unginika amandla uma saliqonda lengithi umdlalo wezinsizwa uyangijabulisa unginika amandla uma saliqonda lengithi umdlalo wezinsizwa uma ngikhaza kumgodi akusho ukuthi ngimsonda ukhuzana ngisuke ngimfikisa naye ngomdlalo wezinsizwa uma ngikhaza khangelani Sondi ngoba suke ngifikisa nayo ngomdlalo wezinsiza uma ngikhaza kwimfezi akusho ukuthi ngisondi sinobo suke ngifikisa naso ngomdlalo wezinsiza uma ngikhaza kumthandeni akusho ukuthi ngisondi sikhoba suke ngifikisa nayo ngomdlalo wezinsiza uma ngikhaza kuphozo akusho ukuthi ngimsonda usidwaba suke ngimfikisa naye ngomdlalo wezinsizwa uma ngikhaza kwigeza akusho ukuthi ngiyasonda iphindi suke ngilifikisa nalo ngomdlalo wezinsizwa uma ngikhaza amakhaqamba akusho ukuthi ngiyamsonda ukhola suke ngimfikisa naye ngomdlalo wezinsizwa uma ngikhaza kudla ubheke akusho ukuthi ngiyamsonda umfana omncane suke ngimfikisa naye ngomdlalo wezinsizwa Awukusho nini ma unenkinga wena lala phansi siweqe usho nini ungqongqoshe wamaskandi ma unenkinga wena lala phansi siweqe usho nini ungqongqoshe wamaskandi ma unenkinga wena lala phansi siweqe usho nini Khangelani akusho ukuthi ngiyayisonda
akusho ukuthi ngiyasonda isinyoka suke ngisifisa ngaze ngomdlalo wenziwe uma ngala kumthandeni akusho ukuthi ngiyasonda isinyoka suke ngisifisa ngaze ngomdlalo wenziwe uma ngala kupoto akusho ukuthi ngiyasonda ujawazi suke ngimfikisa ngaze ngomdlalo wenziwe uma ngala wikeza akusho ukuthi ngiyasonda ushima suke ngimfikisa ngomdlalo wenziwe uma ngala amakhaqamba akusho ukuthi ngiyasonda ukhoda suke ngimfikisa ngomdlalo wenziwe uma ngala kudla ubheke akusho ukuthi ngiyamsonda umfana omncane suke ngimfikisa ngomdlalo wenziwe awukusho ngavengithanda lomuntu ongathembekile yini na ngiziswa ngishaya lufalo yoba uhla longekho ukubuya sami ngavengithanda lomuntu ongathembekile yini na ngiziswa ngishaya lufalo yoba uhla longekho ukubuya sami ngavengithanda lomuntu ongathembekile yini
sawushaya womasha